igazi noma ama-results egazi lakho ukuthi athini. Kunomuntu oguliswa yidlozi, kunomuntu oguliswa yigazi ukuthi bekumele adle amaphilisi emishanguzo ethile esingeke siyidalule. Uthola ukuthi umuntu uyoza afela enyangeni is because uzufela lapha ababoni ukuthi kumele adle imishanguzo ethile. Sanibonani babukeli emakhaya, siyabingelela kakhulu. Sibingelela ababukeli abaqavile be-KZN broadcast. Bingelelwa uDr. Mkhizi baba kaMaketango, uzulu eliphezulu Peace Bull abamazi kumsakazo wonke noma ke kumsakazo omkhulu Ukuze FM. Okay. Njengamanje noma namhlanje sizokhuluma ngobudlozi. Yini idlozi? Kunomuntu ohleze ekhaya ongazazi ukuthi unedlozi. Kanti futhi ngizohlaba kakhulu nakulaba abayitshotsi banedlozi. Ayitshotsi umuntu unomngoma. Noma ke ake ngiqondise ulimi. Idlozi omunye umuntu kabuze athi dokotela amadlozini. Amadlozi ilabantu asebadlula emhlabeni. Useyidlozi lo muntu. Uyakholelwa edlozini? Awukholelwa? Unjani angigadli, but nawe musu ushonile uyoba yidlozi. Uyathanda uthandi mawukuthi nje uphila ngaphansi komthunzi welanga uyoba yidlozi. Okay. Kunomuntu namhlanje ogulayo. Meyohlola kuthiwa kumele athathe izikhwama, kumele abe isangoma, kumele abe yini. Usegule wagula wayihamba wayiqeda izinyanga. Usefaka ubuhlalo, usephuphe, useshanga isikhumbe siphephethekile, awusaqonda ukuthi umdala noma mncane yini. Wahlola waqeda wazwangena ebomvini wenzani what. Kodwa futhi wangasinda. Uke waya yini kudokotela wawutesta igazi. Sikhuluma ngegazi ke nje kuphela, uke waya yini. Namhlanje thina izinyanga noma thina bodokotela sidlala ngani noma sidlala ngabantu. Mawuguqa la kaMaketango uhlola. UMaketango mawukuthi lo msebenzi usebenza ibhizinisi yakhe uzoqamba amanga. Already ngiyakubona ukuthi uyagula, ngizothi mina wathi uJehova wena fanele uthwase. Njengoba ngikutshela lento le obvious uzothwasiswa yimina, uzothi hayi ake ngithwasa. Obvious vele uthola ukuthi bukade unesi, ubudokotela, ubuyiphoyisa, ubusebenza umsebenzi wakho omuhle. Nawe ke siwula ngixolisa ukukhuluma kanjalo, usuzoyeka umsebenzi wakho kusasa lokho kusayo, usuzo resign ufuna izimali zakho, uhambe kaMaketango usuthi wena usuyothwasa. Udlala nje uMaketango. Uthi uMaketango uyakwazi ngempela ukuhlola into eqondile. Bekumele aqale afune igazi noma ama-results egazi lakho ukuthi athini. Kunomuntu oguliswa yidlozi, kunomuntu oguliswa yigazi ukuthi bekumele adle amaphilisi emishanguzo ethile esingeke siyidalule. Uthola ukuthi umuntu uyoza afela enyangeni is because uzufela lapha ababoni ukuthi kumele adle imishanguzo ethile. Bedinga ukuthi alashwe ngokwegazi kuphela. Ngoba phela nayo lenyanga eyiqola isithe akabe isangoma lo muntu lo. Uthola ukuthi akho mngoma okulomuntu is because azange ayiphathe kahle noma ugula ngobukadokotela. Kunokulashwa kwenyanga, kunokulashwa bukadokotela. Uthola bedinga ukulashwa ngokwesilungu. Namhlanje umuntu mekwazamula kabili kathathu sezithi izangoma kumele abe isangoma. Bheka ukuthi uhlolaphi, bheka ukuthi uhambaphi. Nani ke bothathekile, nithatheka kakhulu. Umuntu nje meke wathi senginedlozi, useye kumsebenzi wakhe lapha ya lobungoma lobu angeke bulunge, sebunzima usifuthi aphinda abuyele lapha ya akade sebenza khona. Seqashwa abanye abantu, useyaxakeka uyozadlula emhlabeni. Okay. Igobongo licishe lihambisane nedlozi kodwa futhi alihambisani. Igobongo lidinga mina nawe, into edinga wona wonke umuntu. Mawuphila nje ngaphansi komthunzi welanga igobongo uyalidinga. Njengamanje kunomuntu othola imendo
Angathola indoda namhlanje imlobole kusasa kodwa futhi abaqedi ngisho unyaka sebehlukene. Athola umsebenzi kabili kathathu uyasebenza useyadineka noma sekuvuka izitha emsebenzini useyaxoshwa amiswa yedwa bonke bengamiswa baqhubeke yena axoshwe. Igobongo liyadingeka kumuntu lihamba lihambe libe sikweletu kumuntu. Ama-symptoms egobongo sikhuluma ngomndiki noma umndawe. Ama-symptoms egobongo kuyenzeka uthola ukuthi isisi sakho siyaqina sigcwala umoya umuntu onesisi esiqinile noma umuntu omeke wadla ukuthi kancane kancane hamba etoilet. Udinga igobongo lapho. Kunomuntu lapha yangasemumva ngasendaweni yokuhlala eyinqeni omila izilonda. Lapha yangasemtsitsileni phezulu okube ngazo simevuka ekseni uvuke ngazo ukuthi ugcatshiwe noma uqhumile umtsitsile. Udingeka ashaye igobongo lo muntu. Igobongo liyamdinga. Ama-relationship akhe akalasti. Igobongo liyamdinga, udinga igobongo lo muntu. Igobongo usukushaya igobongo lakho uyiphoyisa ummeli umuhle uhamba ngemoto yakhe clean uyalishaya uqede uliphothule ungene emotweni uhambe uqhubeke nempilo. Hayi ukuthi usuzodlala inyanga isime kwashaya igobongo after 3 days sikufaka amabhayi usuyekile umsebenzi. Igobongo into oyishayayo nje clean uqhubeke nempilo uqhubeke phambili uhambe. Hayi ngoba sekuthiwa sekumele ube isangoma noma sekumele ufake izinyonga ekhanda. Kunabantu namhlanje abayizangoma bangena ngamagama asoft kwathiwa sizokushayisa igobongo kuphela ngoba naku ushaya eqoleni noma wenzelwa iqola selimfaka amabhayi useyisangoma. Nawe phela buza kuyona inyanga ungavesana uthathiswe imithi nje udle nanoma imuphi umuthi. Siyazi ngokusobala ukuthi anazi ngale club noma ngemithi kodwa buza ukuthi gogo noma mkhulu noma lento engisha esengidla manje ikusayiyona kusahamba ngendlela ngoba zona izinyanga ziyabathwebula abantu. Kunomuntu oke athwase asimethwasa ubequleka mhlawumbe ingane biquleka misesikoleni noma umuntu osebenza kwaHulumeni kephikephu ubequleka masemsebenzini uphathwa amadlebe uphathwa amehlo. Mesime yohlola kuthiwe kumele alashwe ngobungoma kumele adle izinkamba zobungoma noma ekhaya kubo khona odinga lezi nduku zomngoma. Musuyidlile uthola ukuthi suzoqhubeka nomsebenzi uqhubekela uye phambili ubugula wasuyalashwa. Akushiwonga ukuthi usuzoba neladi noma usuzoba nesigodlo usebenza abantu uthola ukuthi nalapho musukwenza lokho abangena abantu. It's because wena awudalelwanga ukuthi uzoba isangoma esisebenza abantu but ubudalela ukuthi uzothi mugula ulashwe ngomngoma ebese uyasinda uqhubekela uye phambili. Njengawo wonke umuntu admithwayo esibhedlela lapha ya uthi melashiwe esibhedlela mesesindile aqhubeke nempilo yakhe. Hayi ngoba mususindile lapha esibhedlela nawe usuzoba udokotela ujovela abantu laba. Ukwazi lapha nokulapha ngomngoma kunezikhwama zako. Okay. Masikhuluma kunedlozi ekuthiwa umnono. Umnono sikhuluma ngedlozi eliclean idlozi lezingane. Umuntu ongenobumnono noma umuntu osebenza ngosizulu noma ngokwelapha but olapha ngobunono akawusebenzisa umuthi. Lo muntu usebenzisa iwasho usebenzisa amanzi. Usebenzisa amanzi umuthi akawusebenzisi kuthiwa lo muntu ungenwe amanono. Lo muntu singasho ngamafuphi ukuthi umthandazi akayona inyanga. Bese singena kulolu daba lokuthi ubudlozi noma umuntu oshonile kade ngisho eqaleni ukuthi umuntu meke washona lo muntu guarantee useyidlozi. Lo muntu useyidlozi. Wonke umuntu oshonayo ngaphansi komthunzi welanga uba yidlozi. Umuntu meyidlozi akusho ukuthi njengoba eseshonile usezongena komunye umuntu la ekhaya omunye umuntu usezomela amphahlele igobongo noma sekuzomela amphahlele umngoma wathwa cha. La ekhaya umuntu uyashona esimeshonile kuhle ku-right kugezwe izandla. Hayi ngoba sekuzothiwa ke mase kunabantu abanomkhubo omubi ukuthi bekwashona umuntu omunye usezoqamba amanga noma sekuzoya esangomeni isangoma siqamba amanga sithi lo wamuntu washona usevuka ngengane la ekhaya usefana abe isangoma. Asihloniphe indaba yobudlozi. Ubudlozi
bukhona noma idlozi likhona, kodwa namhlanje kugcwele abantu asebexokozele kangaka. Uhlangana nengane encane awuyazi ukuthi lengane ayifundi ngani, sifaka amabhayi sifaka iziphandla, ingabe iqhubeka nesikole kodwa sekuthiwa inobudlozi. uNkulunkulu anibusise. Sisazokhuluma nje kakhulu. uDr Mkhize ujwayele ukugadla kakhulu ezinyangeni ngoba izinyanga izona lezi ezidlala ngabantu esezenza umnyanga ubhizinisi. Mina angixakekele kubantu, umuntu meze esigodlweni ngiyamlapha ngisho free of charge because lo muntu mengenayo imali yokukhanyisa mlaphe asinde uyobuya nayo iprize obuyishilo azolashwa. Dr Mkhize utholakala endaweni yasefolweni noma ke embumbulu mawudlula kancane megaphilani. Utholakala ku 081 749 1873 is 081 749 1873. uNkulunkulu anibusise. Amen.